Udumo kuNkulunkulu kweliphezulu nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye. uJesu Kristu inkosi. Siyambonga, siyamdumisa uNkulunkulu kakhulu ngendlela emangalisayo. Akekho ofana naye, akekho futhi onjengaye. Hey, yazi kade nganigcina. Sidinane ngomgqibelo thina ukukhuluma la enkonzweni ngoba ngesonto sasisenkandla kanifakela ubaba umfundisi uDube uDK kwase kuthi ke izolo sathola inkonzo yayingesonto entabeni siphathelwe ubaba umfundisi uSP Zulu. So ke olesibili ke namhlanje sesibuye siyatholana ke, siyambonga uNkulunkulu kakhulu, siyamdumisa abangcwele. Akekho ofana naye, akekho njengaye. UNguNkulunkulu ezulwini, uNkulunkulu emhlabeni. Kuzoshintsha kancane namhlanje. Ngiyethemba ukuthi niyakhumbula ukuthi sagcina ngasekuphatheni kwenkonzo sakhuluma ngokukholwa nabantu abadalela ukukholwa nabantu abangadalelwe ukukholwa. Namhlanje sizoyiqhubeka leyo ndaba. Ngibuza umbuzo ukuthi uyazini ukuthi kuyisono ukungakholwa? Kuyisono ukungakholwa. Uyalahlwa umuntu aphose esihogweni, alahlelwe ukuthi akakholwanga egameni lenkosi uJesu, akakholwanga inkosi uJesu ukuthi ithunywe ubaba, akakholwanga uNkulunkulu ubaba ukuthi ungumdali wezulu futhi wavusa inkosi uJesu kwabafileyo. Ukungakholwa kuyisono. Wele ukungakholwa kuhamba indlela ende, kujulile ngendlela emangalisayo. Kujulile ngendlela emangalisayo. Uyazi ukuthi khona abantu abakholwayo ngendlela yabo, kodwa abakholwa ukuthi uma kukhuluma umfundisi kukhuluma uNkulunkulu qobo lwakhe. Ukungakholwa lokho. Abakholwa ukuthi uma kukhuluma umfundisi kukhuluma umoya ongcwele ophila kuyena. Ukungakholwa lokho. Bese beyamhlasela abantu emva kwenkonzo. Bakhuluma wonke amagama abawakhulumayo. Bathi uzizwile wena uthe wathi. Wena engani uthe wathi awubakithi, kanti bekuyimina yini noma bekukhuluma inkosi nangami? Yini ningayi kokhuluma noNkulunkulu nithi uNkulunkulu umkhulumiseleni umfundisi wami 1 2 no 3? Yazi khona abantu abazolahlwa, balahlelwe ukuthi bakhuluma amagama awuhlevane kumfundisi emva kokushumayela. Bakhuluma amagama okumgxeka umfundisi emva kwentshumayelo. Yikho izwi lenkosi likubeka cace lapha kumshumayeli. Yazi ukuthi likubeka cace kumshumayeli. Ubuza umbuzo, yini ukuba uNkulunkulu athi ukuthelela izwi lakho achitha umsebenzi wezandla zakho na? Yini kwenziwe lokho? Ngoba ukhulume into ephambene nesithunywa sikaNkulunkulu. Ake silifunde. Mshumayeli chapter 5 sifunda uverse 6. Ungavumeli umlomo wakho ukuba wonise inyama yakho, futhi ungasho phambi kwesithunywa sikaNkulunkulu ukuthi kuyiphutha. Yini ukuba uNkulunkulu athi ukuthelela izwi lakho achitha umsebenzi wezandla zakho na? Wathini wena umfundisi kade eshumayela? Wathini? Awushongo ukuthi uyahlambalaza? Awushongo ukuthi umfundisi mayeshumayela ukukhuluma inhlamba? Awushongo ukuthi lo mfundisi mayeshumayela uthuka inhlamba? Wathini wena? Wathini? Wampersonalize umfundisi sengathi lento ikhulunywa uyena. Uma uJesu ekwazi ukuthi athi ningathathi isinkwa sabantwana nisiphonse ezinjaneni, yini ungaboni ukuthi kuse uJesu noma kukhuluma umuntu uma kwazi ukukhuluma yena siqu? Ningathathi isinkwa sabantwana nisiphonse ezinjaneni. Niyahlupha, niyahlulela. Niyahlulela. Ingoba ufuna ukudlula kumuntu. Dlula kumuntu. Wazi ukuthi akuyena umuntu okhulumayo, kodwa lo amgibeleyo. Umbuzo usuzothi ubani amgibele? Ngitshelwa amadimoni, ngitshelwa uSathane, noma ugitshelwe inkosi uJesu, ugitshelwe umoya ongcwele? But ekugcineni kwakho konke, wonke umuntu phansi komthuzi welanga ugitshelwe. Umbuzo uthi ugitshelwe ubani? Yekani ukugxeka, dlula kumuntu.
yini ukuba uNkulunkulu athi ukuthelela izwi lakho achithe umsebenzi wezandla zakho na? Ungavumeli umlomo wakho ukuba wonise inyama yakho. Asiguqe sikhuleke. Isingeniso sami leso bafowethu ngingenisa njalo namhlanje. Yazi ukuthi ake ngidlulise ukubonga kubantu abakhuphula ama-branch abo. Group 1 uyakhuphuka impela ubheke lapha ku-1024 i-maximum ka-WhatsApp. Namanye kodwa khona anganyakazi asegijima ko-974. Kusho ukuthi sekunabantu abawu-40 abaphumile abareplace umuntu. Nihlaleleni vele emagrupini enu nina ningakhulisi. Awubuki ukuthi igroup yakhe inabantu abangaki. Kulula lokho. Cindezela igroup lapha phezulu. Cindezela igama nje ulithi daqa. Kuzovela ukuthi igroup inini bangaki. Kufanele igroup negroup yonke ibe no 1010. 1010 njalo 10,010 hayi not 1010 yithini manje 1010 yonke igroup kuze kuphume lo 10,300 ngaphandle ka group 11 onabantu abaku 200. So inkinga ke manje khona abakhuphula ama group abo, khona abazihlalele nje basonga izandla. Uzohlala usonga izandla ube yivila kuze kube nini ungangenisa abantu na? Asiguqe sikhuleke. Babongcwele babolungileyo uNkulunkulu nomusa ngiyazithoba phambi kobuso bakho. Siyabonga uthando sithande ngalo. Siyabonga Nkosi konke osenzele khona. Ngicela ube kanye nathi kule nkonzo manje ukhuluma uzambule. Siyabonga Nkosi ngokusigcina. Siyabonga ngakho konke okuhle osenzele khona kuze kube manje. Siyabonga nangabefundisi abajoyine igroup. Siyakubonga uNkulunkulu wethu sebenza kulezo ndawo ukhulu umsebenzi wanda umsebenzi. Konke lokhu sicela sibonga sinxusa ngoJesu Kristu inkosi yethu. uJesu Kristu inkosi. Amen. Ayike bangcwele ngiyacela ke siqhubeke. Ngithe namhlanje it's a new thing. Sikufunda izwe elihlukile ngoba sasikhuluma ngokuthi ngokungakholwa ngalesa sikhathi. Ngangicaphune nezwi ngoba seThesalonika besibili chapter 3 uverse 2 ngokuba ukukholwa kusikho kwabantu bonke. Lithi ke nokuba sikhululwe kubantu abadukileyo nababi ngokuba ukukholwa kusikho kwabantu bonke. Ukukholwa akusikho okwabantu bonke. Uma ke kungekhona kwabantu bonke ukukholwa kufuneka ke sibike la. Kunezwe ngifisa sekulo baseThesalonika chapter 2. Soqala kuverse 9. No. Verse 10. Kucela siqale kuverse 10. Nangayo yonke inkohliso yokungalungi kwababhubhayo ngenxa yokuba bengavumanga ukuthatha iqiniso ukuze basindiswe. Verse 11. Ngalokho ke uNkulunkulu bathumela amandla okuduka baze bakholwe ngamanga ukuba bonke abangakholwanga iqiniso benamela ukungalungi balahlwe. Bonke abangakholwanga iqiniso banamela ukungalungi balahlwe. Ukungakholwa kuyisono. Isihloko sethu silapho nje. Ukungakholwa kuyisono. Uyakholwa yini ukuthi uNkulunkulu wamvusa uJesu kwabafileyo? Uyakholwa yini ukuthi uJesu indodana kaNkulunkulu? Uyakholwa yini ukuthi uNkulunkulu ukhona? Webazalwane, ukholwa kujulile kunamasayidi amaningi, but ekugcineni kungukukholwa. Lithi ke ngalokho ke uNkulunkulu bathumela amandla okuduka. Amandla okuduka awaphumi kuSathane, aphuma kuNkulunkulu. Baze bawakholwa mina iyangithusa lento. uNkulunkulu akuthumela umoya wokuduka. Ugcina usuwakholwa amanga. Yezwa, wakholwe amanga ahlaza. Abantu baxake, yazi sixake. Usibanibani inkinga ikuphi ngempela? Ngoba ishumela kahle ivangeli. Usinkinga ikuphi? Wayelazi nje iqiniso.
nangu usibani banejika bo, nangu usibani banekhonza abangasekho amadlozi. Aniwazi kahle ukuthi iqiniso amadlozi awekho. Uyazi ukuthi balele balinde usuku wahlulela. Namhlanje uyena uhlabela amadlozi. Cha. uNkulunkulu uthumele amandla okuduka. Nkosi yami. Waze wakholwa amanga. Bangaka abantu abakholwa amanga? Bangaki ngempela? Now I understand. Yabona ke manje ngiya-understanda mina manje. Kade nga-understand. Yikho abantu bekholiwe ukuthi uJesu uyabuya ngoSeptemba uzolanda ibandla ngoba uNkulunkulu ubanikeza amandla okuduka baze bakholwa amanga. Nalabo abakhulumile khona wayethini angazi una billion % noma uthini Nkosi yami uyazi ukuthi uJesu uyabuya. Yazi lonto le ungaphezulu ka 100% uphinde kaningi 100% uyakholwa ukuthi uJesu uyabuya. Wazi wathi uzwe emzweni yakhe ukuthi uJesu uyabuya. Ngaxakeka nje but impendulo ngiyayithola manje. Ingoba uNkulunkulu umthumela amandla okuduka waze wakholwa amanga. So bafowethu asibaxoleleni labantu abakholwa amanga. Sibakhulekele. Abazenzi. Abazenzi kodwa bakholwa amanga. Lithi izwi lenkosi ukuba bonke abangakholwanga iqiniso benamela ukungalungi balahlwe. Bonke abangalikholwanga iqiniso. Bonke abangalikholwanga iqiniso balahlwe. Kodwa uNkulunkulu usuke enzeni ubanikeza amandla okuduka. Xolo. uNkulunkulu ubanikeze amandla okuduka. Baze bakholwa amanga. Now I understand umuntu mayekholwa amanga. I understand umuntu engafuni ukukholwa izwi likaNkulunkulu iBhayibheli. Unenkinga lo muntu. Funa simbonge uNkulunkulu ngoba bekungaba yimina kube uwena ongakholwa ndoba ukholwa nje. Yikho simangala indaba abantu bengakholwa. Indaba abantu bengafuni ukukholwa izwi. Bengafuni ukukholwa uNkulunkulu. Cha baphiwa amandla okuduka. Yambuleka imfihlakalo namhlanje. Baphiwe amandla okuduka baze bakholwe amanga. Yabona lento ifana nani? Nanti ibhodi lithi Durban 100 kilometers. Mawusuphiwa amandla okuduka uthi hayi liyabheda leli ibhodi. Hayi balimbile balishintsha akukhona ngapha eThekwini. eThekwini kungapha angimi mina lapho. Ngizohamba nanku umgwaqo eThekwini. Hawu. Nangu umuntu ekholwa amanga bo. Nangu umuntu eshintsha iqiniso athi ibhodi limbiwe. Akasafuni ukolibhodi limbiwe ngempela yini. Athi ayazi basidukisa mina ngiyazi eThekwini kungapha eMpumalanga. Athatha umgwaqo wrong. Uphiwa amandla okuduka. Udukile angithi akakwazi ukusebenzisa iGPS ukuze imcorrect. Usebenza ngengqondo yakhe. Uphiwa amandla okuduka. Baze aze akholwa amanga. Yaza wakholwa amanga awakholwe akholwa amanga. Ukuba bonke abangakholwanga iqiniso bakholwa amanga balahlwe. Ukungakholwa iqiniso kuyisono. Ukungakholwa kuyisono. Ungakholwa nje kuyisono. Kuhambisana nezona eziningi ukujaja abantu. Ukuthi usibani okhulumile. Njengendaba kaJesu Kristu inkosi. Abaningi baxaka ukuthi isambulo uNkulunkulu asiqhamukise ngoba bunzibande. That is a problem emabandleni abo. That is ubane nonsibande. Ambula into enje kahleni bafowethu udaka lweminye imizi. Hey angilikhohlwa lelo gama. Insizwa nje impela iqinile ikhulile izothi uJesu Kristu inkosi udaka lweminye imizi. Uphiwa amandla okuduka wakholwa amanga. Yazi amanga wawakholwa. Ukuba njengoba engakholwanga iqiniso likaJesu Kristu inkosi wenamela ukungalungi uzolahlwa unless aphenduke.
kunzima ukuphendula kwakhe ngoba ukhulume phambi kweqeqebana labantu kanti uyashuthwa kwenziwa ividiyo isakaze kumhlaba wonke mase kuthiwa akaqale axolise ukuthi wathi uJesu Kristu udaka lweminye imizi uzoxolisa kanjani. Yazi khona abantu abavele befake i-application yokwesihogweni ayifake futhi igcwale athi mina ngesihogweni. Uzobathatha phi labantu abazi ukuthi wathi uJesu Kristu inkosi udaka lweminye imizi abakuzwa ngqo ukhuluma ngikhuluma nalabo bezwa kusho mina ngiyabayeka laba bezwa kusho mina ngikhuluma ngalabo bezwa wena ngoba bagcina belalelisana abantu nami bangilalelisa ngakuzwa usho angikhuluma inzwa bethi ngakuzwa usho bangilalelisa so bangaka abalaleliswa uyofinyelela nini kubona yabona ukuthi wazivimbela izulu ngenxa yokuhlonyekiswa nje athathe nje umuntu akufake ngekhanda na uvume ngalokho uNkulunkulu bathumela amandla okuduka baze bakholwe ngamanga isono bafethu ukungakholwa isono ukukholwa amanga kodwa lokhu uNkulunkulu kwenze kanjani ngoba ukukholwa akusikhona kwabantu bonke akusikhona kwabantu bonke nangayonke inkohliso yokungalungi kwababhubhayo ngenxa yokuba bengavumanga ukuthanda iqiniso ukuze basindiswe banaka ukuthi iqiniso liza nobani banaka ukuthi iqiniso liphume kumuphi umlomo lo mlomo ukabani ubani yena sikhona thina banaka lezo zinto nangayonke inkohliso yokungalungi kwababhubhayo ngenxa yokuba bengavumanga ukuthanda iqiniso ukuze basindiswe thanda iqiniso ukuze usindiswe ungathengisi ngalo thenga iqiniso ukuze usindiswe ngenxa yalokho uNkulunkulu bathumela amandla okuduka ngiyalisabalile ubathumela amandla okuduka baze bakholwe ngamanga ukuba bonke abangakholwanga iqiniso benamela ungalungi balahlwe bazolahlwa abafowethu engona phakathi umayo ngase kunqamuka siyambonga kodwa nokho uNkulunkulu ngoba akaphoqi umuntu ungena kuloyo ovulayo uthi uJesu ngime eminyango yanqonqoda ungena kuloyo ovumayo avule angena ahlale phansi adle naye adle naye siyambonga uNkulunkulu dumo lonke lungolwakhe lumfanele dumo lonke lungolwakhe lumfanele siyambonga ngendlela emangalisayo uNkulunkulu hayike inkonzo ziyabasha ziyasondela bafowethu ziyasondela inkonzo zabasha bhalisana abantu abasha isipheko kuseyiwo 300 rand bhalisana abantu abasha siyamkhola uNkulunkulu uzobe khona ehamba phakathi kwethu siyamkhola uNkulunkulu uzowenza umsebenzi ungasali ngiyakucela ngiyakuncenga ngithi ungasali iba khona enkonzweni zabasha umuntu omusha hayi ungasali muhle uNkulunkulu wethu ngoba uyasithanda muhle uNkulunkulu wethu ngoba usenzela zonke izinto ezinhle zivela kuNkulunkulu uyise wokukhanya zivela kuNkulunkulu uyise wokukhanya okumelwe thina silo kulokuhle kokholwa sibambelele kuphileni okuphakade sabizelwa kuko masilweni kulokuhle kokholwa sishumayela izwi siqinise noma kuyisikhathi noma kungesikhathi ngoba sikhonza uNkulunkulu sikhonza uSomandla obongeka yedwa inkosi yamakhosi umbuso wamabusi yena yedwa nokungafi yena yedwa ohlala ekukhanyeni ongesondelwe kukho ongazange abone umuntu nongebone makube kuyo udumo namandla aphakade amen masithandaze babongcwele babolungileyo uNkulunkulu nomusa siyazithoba phambi kobuso bakho siyabonga uthando sithande ngalo siyabonga ukusifundisa ngokukholwa namhlanje uNkulunkulu wethu uzositshela ukuthi ukungakholwa kuyisono
kukodwa nje ukungakholwa kwenza umuntu alahlwe, kukodwa nje ukungafuni ukukholwa iqiniso umuntu uyathunyelelwa amandla okungakholwa, uyathunyelelwa amandla okukholwa amanga. uNkulunkulu wethu sisize singathengisi ngeqiniso, sithenge iqiniso siphile, ngoba wena uyindlela neqiniso nokuphila. Busisa kube yilona loyo lalele. Siyabonga udumo lonke silinikeza wena, uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Amen. Baba uNsibande usiyavalelisa. Baba uNsibande uthi uJesu Kristu inkosi. Ube nosuku oluhle. Siyambonga uNkulunkulu kakhulu.